ngoba phela igazi lomuntu kuthiwa liyakhuluma emalibeni. Uyihlo lo wathola ngayo. Wena ubunamaphupho nje akwenzeki lutho nje ayikho into oyisola ngayo kena yonke lento. Akukho la kuvuka khona unembeza ukuthi igazi lakho leli. Wona phela unembeza ngeke ungavuki mangabe umuntu. Yeah. And ukuyisola kwami ngiyisole manje. Sengibona izinto zami sezingasahlangani kahle ukuthi cha kahle kahle lento engayenza mhlawumbe isona sijeziso lesengisithola ngoba yazi nginanenkinga ukuthi mangabe ngithola umuntu engizwana naye ngithandana naye ashone. Owesibili nje manje lo osanda kushona kade efihlwa kule nyanga isiphuma kuyona. Hayibo. Umfelwa nje. Ayi kabili futhi ke. Nina bekesha la kabenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda ehlala nasazantsi efundazweni zonke ekhona eNingizimu Afrika sibingelela sithobekele eBlack Life TV igama lohlelo ke impande zama-Afrika igama lami uKings Chaka ngolapha kaluqa sihleli nawe nje sizokhuluma nawe sodinga indaba nawe zikushiya umangele kwanathi ziyasimangaza kodwa ke awuze nendlebe size nodaba asibingelele sisi. Sawubona njani? Sikhona njani? Ngiyaphila. Okay ubani? Igama uSinovuyo. Yebo. Mana wethu siyazi ukuthi asikho ipicnic kuba kune picnic phela kubona ongcamncela phansi sihleli siyaxoxa lokuthi hey wena babe ngebhadi kanjalo sizoxoxa into ejulile kunganula. Ey nginenkinga la ngasuke ngathatha isithwalo ngenxa yempilo ebengiyiphila ebinzima ekhaya la engikhulele khona eEastern Cape. So ngikhulele esithenjini kahle kahle. Yeah. Mangikhulele esithenjini ubaba ubunamakhosikazi amathathu. Uma ube unkosikazi wesibili. So bethanda kakhulu ingane zonkosikazi lo mdala. Unabafana ababili khona nentombazane eyodwa bese kuthi kumathi nasiba u4 amantombazane mabili nabafana ababili. So ubhuti wami ke ekukhuleni nje kwethu ube umuntu nje ongasithandisisi kahle enanolukhu inalento leyo ukuthi shuthi uma wethu uzoba ngisuma wakhe benokuhlukumeza nje singazwani nathi nje siyingane sagcina singasatholani kahle ngoba ngiyakhumbula nje athi ngangila ko 13 years ubhuti wami ngingenela endlini ngigeza efuna nokungibamba so nje leyo nto le enye yezinto eyenza ukuthi size singazwani soumndeni ngoba ubaba nakhona lapho wavidane wathatha iside labhuti wami yebo. So na ke ekukhuleni kwami kanjalo ke kwaba ukuthi ke ubhuti wami ke nje akasasithandi kwaphoqa ukuthi uma aze aphume ke egcekeni azakhele kwenye indawo yebo kwaba nje into kanjalo ke so thema ngabe kwenzeka yonke ke lento lena sengibona noma esegula engasaphathekile kahle ngabona ukuthi cha ake nami ngisukume njengentombazana ngoba mina engimdala ngizama ukuthi nami ngizenzele ukuthi silale sidlile noma mhlambe engakwazi ukuthola medication. So ngaphanta ke ngihambe ngisebenza up until uma waze washona ke. Ekushoneni kwama sase siyahamba ke ngathola umsebenzi eCape Town. Nakhona ngangithathwe omunye nje untombazane obesebenzela khona yena ke ubesebenza nje enkampanini enkulu washo ukuthi amathuba ngale maningi ngizofika ngithi ukubeka ikhanda kuyena until ngize ngithole le ndawo yami ukuthi ngihlale. Bengihambe ngisebenza emasaluni ke ngizama nje ngihlanganisa nami ngaze ngabona ukuthi hayi cha ngathi akungihlanganeli ngathatha isinqumo sokuthi ngize ngiyothwala. Ima-ke asiriveze sibuyele back mhlawumbe sethu sibeke ey'ntweni zazenzeka ekhaya noyinto ngempela yagcina ukwenza uba nenhliziyo ebukhuni kangako. Ngiyakuzwa lokhu kabhuti nokuzama ukunukubeza. Khona le story ongafuna ukungitshela sona. Hayi kona kunzima nyana ukuthi ngisikhulume kodwa ke kuzongiphoqa ukuthi ngikhulume ubhuti wami kunosisi wami ongilamayo ngaleso sikhathi wayeno 11 years. Wafike wamshaya mangabe imshaya waze wathatha isitini wamshaya ngasekhanda washona ke mangabe eshona sithi siyayikhuluma indaba kwathiwa hayi asingakhulumi ngoba into yomndeni ifuneke lento le ikhulume njengomndeni ukuze kwazi ukuthi idlule nobhuti wami singambuki njengomuntu oyisilwane shuthi mhlawumbe kwakudinwa kwakhe ngokusho kwababa. So mama ngabe yilona ngiyacela futhi enye yezinto eyenza ukuthi uma azaza agule azaza bomuntu ohamba emhlabeni
ngoba nje kwathiwa asithule singayikhulumi lento. Angifuni uqamba amanga lento le yangakhela esinye isithombe ngaye ubhuti wami ngoba waqala kumini efuna ukungibamba ngenkani. Usejika futhi usebulala udadewethu. Nakhona lapha akekho osukumayo, even abafowethu laba basilandela ngemuva abancane. Nabo baze bagcina sebebaleka. Omunye nje wabo angimazi ukuthi uhlalaphi washonaphi. Lo munye kusakhona-ke ekhaya-ke wasala-ke yena. Kodwa naye-ke angikholwa ukuthi impilo i-right kuyena. Kwaba nje yilokho-ke ukuthi ubhuti wami-ke waze wabulala usisi wami phambi kwami. Nami ngigcine sengakheleka inhliziyo ebuhlungu-ke embi. Ngaze ngadicide ukuthi ngihambe ngiyothwala. Umuntu-ke ngakuyena okuyena engenza yonke lento kuyena. Okuyena umuntu owangichazela ukuthi mangabe ngisithatha lesi sinqumo kahle kahle kuzodingeka umuntu oyilunga lomndeni wami engimele ngimthathe. So nami ngangenayo-ke ngi-choice. Ngaqala ngaye ubaba. Waqala ngaye? Ngaqala ngaye ubaba. Wathwala ngaye? Ngathwala ngaye ubaba. Oh sis. Kwaze wafika kulo level? Kwaze wafika kulo level ngoba kwayena ubaba base umuntu ongasifuni esihlukumeze sishaya ukudla singakutholi. Kwathi nje manje futhi kwaba wesuma eseshonile wathi asiphume siyibonele sibone ukuthi senze njani nalabo abanye bakwethu engizalwa nabo. Shitwe nenyanga yakhe yaqonda straight dead ukuthola kwakho kuzodinga umuntu. Wathi nje uzodinga umuntu wasemndenini. Nami-ke ngangaba nayo i-choice ngathi hayi-ke umuntu osemndenini nangu omunye futhi-ke ngangingakwenza nakuyena uyena umfowethu. La bantu bobabili nje ungenendaba. Hayi namanje futhi anginayo indaba nabo ngoba bangihlukumeza kakhulu bangizwisa ubuhlungu empilweni yami. Yonke lento yenza yini oyenza empilweni? Ufuna ukuthola lo uthola from kuyini? Wenza Bengikade ngisebenza emasaluni since ngaqala ngisasekhaya ngihambe ngiluka abantu ngagcina kuyinto nje engiyazi ukuyenza. Njoba nje ngaze ngakhuphuka-ke ngaye eCape Town nakhona futhi ngafike ngaqhubeka nakho. Kodwa-ke kuwukuthi-ke impilo yakhona niyasemakhaya ayifani. Afune ngithola indawo yokurenta, afune ngithola ukudla, naba nobhuti ngalana-ke omunye siyamfakela imali ekhaya nje. Kwaphoqa ukuthi-ke ngampela hayi angenze into ezokwenza ukuthi imali isheshe ifike ezandleni. Ubaba wakho wase-Eastern Cape, uma wakho wala KwaZulu-Natal? Yebo, uma wala. Mina nisuke la ngenxa yokuthi uma wena besegane e-Eastern Cape. Yebo. Unathutshela e-Eastern Cape, but kwangalunga naphinde nabuye. Yebo. Ngithi ufuna ukuthola lapho ngenxa yokuthi ulimi ngiyalizwa ukuthi cha luqinile la esiZulwini kodwa manje ukhuluma e-Eastern Cape ukuthi kanjani. Okay. So uma yonke lento seyenzeka-ke ugcina usuthwala ngobaba ibhizinisi la rana kanjani lahamba kahle? Lihamba kahle kakhulu nje lahamba kahle kakhulu ngale ndlela leyo ukuthi nje bengingahlali mina ngingenayo imali nje usukwini nje bengibenza o-2,500 3,000 ngosuku. Isonto-ke nje kube imali enkulu ngampela. Ngakwazi ukuthola indawo yokuhlala efletini, ngakwazi ukuthenga ifenisha nje kwa-right nje impilo yaqhubeka. Kwalula yonke into. Kwalula yonke into nje kwalula yonke into. Kwabe kuthothi uma ukuthi angile esaluni mhlawumbe umphathi wami uzongifonela athi hayi bokhona abantu abakufonayo la awuphuthume. Ngithi hayi ngisebenzele ekhaya namhlanje nangempela kuzofika imoto yishintshana abantu bezokwenza ikhanda ngibenzele endlini-ke khona laphayana efletini lami. Oh awunayo indawo yakho exactly usebenzela abantu but unama-client afuna wena? Ya nginama-client afuna mina. Indawo yami-ke engithe yami uma ngisanda kuyithola manje. Ngisanda kuyithola manje nakhona-ke ngibona sekucikizela kusafani njengasekuqaleni. Ayisekho busy. Ayisekho busy. Seseqala sekuyathula nje akusahambi ngale nkathi le nje ngisaqala. Kwakade kushesha yonke into iba right kodwa manje hayi. Nje sithi nje sengithi ngifuna indawo yami ngizosebenzela kuyona kwaqala kwashintsha. Ngoba phela igazi lomuntu kuthiwa liyakhuluma emalibeni. Uyihlo lo wathola ngayo. Wena ubunamaphupho nje akwenzeki lutho nje ayikho into oyisola ngayo kena yonke lento. Akukho la kuvuka khona unembeza ukuthi igazi lakho leli. Wona phela unembeza ngeke ungavuki uma ngabe umuntu. Yeah. And ukuyisola kwami ngiyisole manje. Sengibona izinto zami sezingasahlangani kahle ukuthi cha kahle kahle lento engayenza mhlawumbe isona sijeziso lesengisithola ngoba yazi nginanenkinga ukuthi mangabe ngithola umuntu engizwana naye ngithandana naye ashone. Owesibili nje manje lo osanda kushona kade efihlwa kule nyanga isiphuma kuyona. Hayibo. Umfelwa nje. Hayi kabili futhi-ke. Kwenzakalani mabeshona? Bayagula omunye avuvukala isingenzansi i-private party yakhe kube sengathi unelumbu mangabe beya kubantu laba ababonayo kuba sengathi unelumbu
Kodwa-ke umuntu ugcine eseshona ngoba nje lo owesibili oshonile naye wayevuvukele kanjalo. Uma ngabe esibhedlela kuthiwa wayephuma ubomvu. Yeah. Angazi-ke nami kanjani, kodwa-ke wagcina-ke naye esehambile. Sure. Angazi babukele emakhaya niyayizwa le ndaba udaba lo baba emakhaya nabazali ukuthi kubaluleke kanjani ukuthi iy'ngane y'phathe kahle nikwazi ukunikeza into eqondile ukuze zingakhuli nenhliziyo embi ezokwenza ukuthi ngelinye ilanga ngicabanga ukuthi ukubulala umuntu kuyiyona nto eyisisombululo esisheshayo. No, njengoba umuzwa nje usisi yonke into ayiyona namhlanje iqala ekuthenini ubaba bengabaphathanga neze kahle bebabuka njengabantu abama-reject even though kuyingane zakhe. Lokho kumenze wanenhliziyo embi ukuthi uma kukhulunywa ngokuthwala ukuthi angasebenzisa umuntu wabona ukuthi angasebenzisa yena ngqo ngobaba wakhe. Asibuyele emuva kancane sibuke ukuthi ubaba yena sequku beniphethe kanjani, beniphisa ukukhombisela ukuthi be-rough, benishaya bekwenzakalani ngoba kuyazi ukuthi iy'ngane uma yisencane ziyaganga amakhelwane nani nani. Ubaba bekhona to defend you noma angikaze nikubona at all lokho? Ubaba ngathini ube umuntu osebenza ey'mayini eGoli. Uma ngabe efikile angikhumbuli nangelilodwa ilanga ukuthi kuthiwa nangu ubaba ufikile uze endlini kama. Behleze efika endlini kama lo mdala angezi kuthini. Uthola ukuthi uma ngabe sixabana ney'ngane angafuni ukuyingena kakhulu indaba yethu kunalokhu bevikela laba abanye abamalo ukuqala. So uma ngabe efikile nje ubungeke uze kuthiwa na uplastic uyongena kamabani ubaba ukhona kuyajatshulwa ngoba ngisho kuthiwa Christmas thina uChristmas nje asiwazi nanokuthi ngoba ubaba bebuya ngoDisemba uthola ukuthi nayo igross abagcina sethenga imoto phela. Mayethenga imoto ayibipaka khona lapha mama omdala yonke into yenzeke nje khona makudlika uChristmas kuthiwa asinyuke siye khona kodwa ukuthi nje mhlawumbe sithola impuphu noma iphakethe le rice besingatholi lutho. Ubaba nje ube umuntu ngingasho nje ukugcwala umlomo ukuthi ubengenani indaba nathi ngoba ngisho isikole akekho oyedwa wethu othi ngasupport ubaba la ekutheni ngifunde noma mhlambe ngithola impilo engcono. Ubaba nje akazi asithanda ngazi noma wayengathanda uma noma mhlawumbe unkosikazi wakhe wayenza ukuthi angamthanda uma noma angazi ukuthi ngizochaza ngithini ngaye ngoba ngisho imoto le angazi ukuthi kwaphelelaphi ngayo. Angikaze negibele kwayona. Asikaze sigibele kwayona eyayidrava yena lo mfowethu omdala okuyena engathwala ngaye. Naye wagcina uthwale ngaye kwayona. Hawu. Bobabili nje benobaba yabo nje inhliziyo yami yayigaya ibozi ngalendlela leyo ukuthi angikwazi ngisho ukumbezelela ukumbuka. So now kuhamba kanjani? Ufuna lento iqhubeke use right ngesithwalo sakho noma? Cha mina ngisekho right bengifisa nje ukuthola usizo ukuthi lento iphele noma iphume kumina ngoba ngiyabona ukuthi abantu engibatholayo nabo bayafa. Ngoba lo mfowethu lo engisho ukuthi angimazi ukuthi waphelela lapha ngazi noma usaphila noma usowashona angazi ukuthi ngizokwenzakalani empilweni yami ngoba even abangane engizwana nabo mina sebehlehlile kumina akekho nje ongisupportayo noma ongithandayo sengumuntu nje ophila yedwa and senginanenkinga yokuthi nje vitane ngizwe nje ngathi ngiyanuka angazi ngizothi kwenzakalani. Angazi ukuthi kwenzakalani ngiyafisa kakhulu kufaka ama-boyfriend. Ya ukufaka ama-boyfriend nami nje emzimbeni ngiyazizwa nje nginephunga elingalihla ngazi noma abantu bayalizwa noma liziwe mina kuphela yini bengifisa nje ukusizakala kakhulu. Hayi asibonga sisithemba ukuthi khona usizo ozotholakala nawe ukwazi ukuthi ukhululeke ube intokazi yakweni nje uphelele nenhliziyo ke le uke wahamba mhlawumbe abantu abenza counseling and stuff lezi zinto ezikanjalo just ukuyilapha since kuyinto engena usemncane. Ayi ngabe ngiyaphosisa ngazi nje nanokuthi yabo mangabe ukhulela emakhaya izinto ezikanjalo awuyifaki kakhulu ekhanda nalokho uvitana ufune indlela elule yokudila naleyo nto leyo njoba nami ngicine sengenza izinto ezikanje angaze nje ngize ngilithola usizo. Asibonga mntakama. Yebo. Babukele emakhaya ngithemba ukuthi niyaluzwa lolu daba njengoba lunjalo nje asilideshi luza lunqo kunina lusikoni lunjalo awulithatheke ubone ukuthi ideshi uyithola lapho luphuzu letshisa bese uyabona mase likudakiwe ulibheka kanjani ulikhulumisa kanjani ukuze likwazi ukuveza umqondo okhaliphile nongasiza lo dadewethu oseduze wami igama lami Kings Chaka ngaloqale Black Life TV nisale kahle. Is the Black Life TV